Nyamboza. Kwamina Ngizobathi uyangicela ngapha. Hayi ngihlelela ematsheni, ngihlelela ematsheni. Ulokothe. Itulo zile phakathi sene manje ngihlelela ematsheni. Angeke. Nyamboza yini manje Nyamboza? Angeke ulinge impela ngeke. Yini inkinga manje Nyamboza mfowethu? Li-right ebhruku nje yini inkinga Nyamboza? Ngihleli kahle ngihlelela ematsheni. Angeke ulinge impela ngeke. Kwamina ngisagqoke kanye lelo bhluku lelo. Awumthetho mfowethu Nyamboza mfowethu ibhluku ngihlelelana ngeke ngilimoshe ibhluku nginenalo ibhluku li-right nje ibhluku. Angeke ulokothe. Insizwa angithi itulo Angeke ulokothe. Angeke ngilokothe Angeke ulinge impela ngeke. Yini ngilokothe asilokothe la siyalokotha ngandlana angithi ngihlele ibhluku li-right ngihleli kahle lapha ngihleli. Angeke ulokothe. Angeke ulinge impela ngeke. Kwamina ngisagqoke kanye lelo bhluku Nyamboza mfowethu kodwa Nyamboza usungikhipha ebantwini kodwa manje kwamina ngisagqoke kanye lelo bhluku lelo. Angaze ngahlala nje ngale yitinini. Yini Nyamboza kwenze njani? Zange nje ngihambe ngihlala ngalo phe kwamatshe. Awugodo ngihleli ngawugodo lo ngihleli nalo nje khona la ematsheni nensizwa. Angeke ulokothe. Yini ngeke ngilokothe. Angeke ulinge impela ngeke. Kwamina ngisagqoke kanye lelo bhluku. Azange nje ngihambe ngihlala ngalo phe kwamatshe. Usagqoke kanye kanti yini inkinga kanti yini ngihlele itulo ziphakathi ethendeni itulo ziphakathi ethendeni sihlelelane insizwa nabo nokhumane bagqoka wabo amagodo bahleli khona ematsheni nabo laphayana. Kanti uboleke mina sengifuna akuseyilami uhlanzwe emfene ayakulinge impela uhlanzwe ikati into yomuntu kanti yini ngihlele etsheni nje nensizwa nami lapha ngicupha isoko. Kanti uboleke ibhluku lami ngathi ufuna ukuhamba uhlala ngale egodweni. Angayakulinge. Hayi kodwa mthetho mfethu nami mfethu ubusukungikhipha ebantwini nyazi seligqoke kanje sakade ulithenga elibhlokile kanti mfethu kanti yini mfethu ngahlala nje ngale ngihlele nensizwa nathi lapha mfethu kanti nami ngiqoshamile hayi ukuthi ngihlele etsheni nyazi seligqoke kayi-1 mthetho leli bhlokile Nyamboza mfethu ngiyacela mfethu ngicela ungangikhiphi ebantwini kanjena. Hambela nesitulo yini kanti inkinga yini mthetho inkinga uboleke ibhluku lami ngathi ufuna ukuhamba uhlala ngale egodweni. Nyamboza itulo azikho lapha angithi singihleli nenze itulo azikho itulo zilethe ethendeni. Phela mina lo bhluku hambela nesitulo etendeni. Ngilanda itulo ethendeni kanjani mfethu kube yimi ngeke ibhluku lami ngathi ufuna ukuhamba uzilanda ke itulo into yomuntu ayingeke ayi kanti ngenze njani angithi ngihleli nensizwa lapha nyathi zimembe basazoziletha itulo mina yini manje kanti ngenzeni mina kanti ngokuletha ibhluku lapho ngone ngalokho itulo sethendeni mos itulo sethendeni mos kanye lelo bhluku lelo. Angaze ngahlala nje ngale yithi. Okay ngizohlala lapha etshanini. Hambela nesitulo etendeni baba. Ngeke ngamani ubuye. Yabona ke manje yabona mase uyangicisela ke yabona masikhuluma kodwa masikhuluma kanje uyangicisela. Masikhuluma kanje uyangicisela. Angeke uloko. Masikhuluma kanje kodwa uyangicisela Nyamboza uyangicisela. Aze ngahlala uyangicisela ke manje uyangicisa ke manje. Azange nje ngihambe ngihlala ngalo phe kwamanje. Hayi kodwa mthetho mfethu nami mfethu ubusukungikhipha ebantwini nyazi seligqoke kanje sakade ulithenga elibhlokile kanti mfethu kanti yini mfethu ngicela ngale egodweni. Ngihlele nensizwa nathi lapha mfethu kanti nami ngiqoshamile hayi ukuthi ngihlele etsheni ngoba nyazi seligqoke kayi-1 mthetho lelibhlokile Nyamboza mfethu ngiyacela mfethu ngicela ungangikhiphi ebantwini kanjena. Sanga nje. Yini kanti inkinga yini mthetho inkinga kanti. Ngisagqoke nje ngisanda kulithenga phela mina lo bhluku. Hambela nesitulo etendeni. Lapha etshanini. Kanti uboleke ibhluku lami ngathi ufuna ukuhamba uhlala ngale egodweni.